Abantu uqala kufaka emshinini. Okay, fine, that is fine. Musu usuka lapho ngizokunika ke imithi ozoyisebenzisa. But umuthi obalekile kuzokunika wona sibiza ukuthi IBS oil. Uyiphuza uma ulala for 7 days. IBS oil uyiphuza uma ulala for 7 days. For a person othi akakwazi ukuya etoilet ngaphandle kochacho. That is called IBS. Ngiyabonga ke mameli neso. Yabona ke niyaqala ukungisiza. Ngaphandle uthi anikhanye nje kodwa niyaqala ukungisiza ukuthi uyazi ningilande kade ngisalande anatomy nangibamba ngogray, ngilande pathology nangibamba ngoline omhlophe. Manje ngilande IBS niyayibamba futhi nalapha. Niyaqala ukusebenza nazo ningisiza. Kodwa namhlanje if nenze kahle funa ngincoma. Yes, this is Babu Dokotela. Lana ke ngifuna sisize umuntu onamasende abuhlungu. Lento singenisa odokotela benze iurology. Amasende abuhlungu angifuni amasende avuvukele. No ngilaphi lonto le. Angifuni ulethe umuntu ubabudokotela onamasende avuvukele musuthi asizakala. Ngifuna nothi inhlamvu zamasende zibuhlungu. Athi yabona babudokotela angazi meke ngathinteka kabana nje. Ngathaya gwaza. Le nto bayakha ngobanyazini. Bafaka ama razor, bafaka izinalithi, mase beyipheke nezambane. Mase befaka lo muthi, bafake lo muthi, mase beyipheke nezambane. Umuntu mase seyayiphuza ayolala nentombi yakho uthi afika ufika lapho amasende asezoba buhlungu ke. Le nto ke ngisho ukuthi kuyayazi ukuthi la yakhe kanje ilashwa. Ngoba yazi mina kade bengifundisa ukulapha kunekhehla elaba nomthelela omkhulu kubabudokotela. Kwawubaba uvalela amampondo kwakuyimpondo laselisikisiki ube lana ngase nako ke mudlula eBridge City eDube Village yabona la eDube Village abantu bayayazi la nyanga leyana ufika eDube Village kune robot elapho elikuvumela ukuthi ungene eDube Village noma uye eMawoti. Okay, ngena ngalelo robot elikuvumela ukuthi ushuthi umo lapho uqhama ngaseThekwini ubheka ngasephakameni mufika lapho robot uthatha left ukhuphuke uthi ungangeni eDube Village ukhuphuke awuthi ukhuphuka 300-400 meters musu ungene ngo right umuzwa lo lokho ehlabo lapho uvalela amampondo and then uvalela amampondo initiate around 1998 to 2000 ya uvalela amampondo wangifundisa ukuthi ndodana uma uzolapha umuntu qala usazi isifo sakhiwa kanjani okushuthi ebunyangeni ufundisa ukuthakatha umusu ufundisa ukudithakatha ufundisa ukuthakatha nokungathakatha kodwa uqala ngokuthakatha umuntu